Webafowethu usewuqopha umlando ophinde wawuqopha uGATSHENI. Sikhuluma ngegagu lasophongolo ke lapha ke insizwa ke ekhale yemuka ke neNdondo ke lapha ke kuMaskandi lapha ke lensizwa bafowethu ayiqala ukuqopha umlando. Siyakhumbula ukuthi idume ngama hit iphinde futhi ke idume ke ngakho ke lapha ke ukushaya ke ingoma nje emnandi enomlayezo ephinde futhi ezokwenza izinto ezinhle. Kanti besikade sinomcimbi wakhe lapha ke endaweni yasophongolo mhla ka 5 October owahlala maqedana kwagcwala izinkumbi zabantu. Waphinda futhi wenza okuhle walanda isibusiso elekelela laba bantu abakhele indlu abaswele. Njengamanje uNkulunkulu uyamblessa uyambusisa. Akusho mina kusho imphumela bafowethu njengoba ke ekwazile ukuthi kuMaskandi lapha ke ahlomule ke ngeNdondo ke lapha ke ngengoma yakhe ethi ke uyihlo ke nonyoko ke lapha ke bafowethu lensizwa ithobekile kakhulu endimeni kaMaskandi. Abantu abaningi ke bayayikhonzile noma ke bayayithanda ngoba ke yenza umculo wayo unganamsindo. Bafowethu ngabe ngenza iphutha. Ngicela uqale ngibingelele nje abantu abaqala ukusijoyina leli khasi sanibonani bafowethu ke ngicishe ngageqa amagula nginganibingelelile kodwa ke ngicela bafowethu ke ningakhohlwa ucandazela button nga-subscribe ke niphinde ke like lama video ke enginenzela wona ke ukuze ke mengifaka indaba niyithole ishisa ke zinjalo. Lensizwa bafowethu isedlulisa amazwi amahle kakhulu lapha noGATSHENI igagu lasophongolo ke lizibongela ke ebantwini ngesenzo sokuthi ke balalela umculo wakhe endaweni efanele ke ku-online baphinde ke bawuthenga ngendlela ke efanele. Lento bafowethu ke iyawukhuphula amacoko kaMaskandi ke njengoba sibone ke ukuthi ke ahlomula ke left and right okuyinto bafowethu edingakalayo. Siyawabona yakha athenga imonto amaciko athenga imfuyo yabo. Lento bafowethu iyawukhuphula umculo kaMaskandi njengoba ke sibonile ke igagu lasophongolo ke lakhile kakhulu ekhaya kubo ke lavusa ikhala kubo ke laphinda lapha ke lathenga ke imonto ke lapha laphinda futhi ke lakwazi ke ukuthi ke lapha ke lithenge ke inkomo ke okuyimfuyo okuyiyona ke namhlanje ke owasipostela nezinkundleni zokuxhumana ke esikhombisana ukuthi cha usehambe wafika up nempilo. Bafowethu ilezi ngiphathele zona la kwesiqiniseko esemida mokhona ezinye ngobuya nazo ishisa zinjalo.